ucula kumele ube kwimood yento oyishoyo. Into eshoyo. Ya, ungalahli umzimba. Lento yenzile nje ukubamba izandla kanje ayisebenzi. Mangabe ucula ingoma uba kwimood. Ngathi la ungaze. Yes, ayithi uyabona. So if uzocula nje wena umile so Ibe happy. Abantu bezwa exactly lento oyishoyo ukuthi ayi lo muntu futhi umuntu emlonyeni. Khipha umuntu. Then ube semoyeni ukuthi uyacula manje. Kumele ilalelwe abantu le ngoma. Ilalelwa abantu phela ingoma, into eyolalelwa abantu le. Mama abona uzoculela abantu. So yiba kumuthi, ngena kumuthi, ngena egiyeni. Yes, ucule. Ngena egiyeni. Ungathi engi. Lugotshwa lisemanzi mkhulu, lugotshwa lisemanzi mkhulu.